Ubeboshwe inyawo ehamba kancane kanti ukhulume nenkantolo ngaphambi kokuqala kwecala. I have been shackled on my legs, leg irons, and they've been tightened, and they are affecting me in that my temperature is also rising. Sekuphele izinsuku ezinhlanu ebuzwa ngokwenzeka. Ubesekhala khathi ekhonjiswa izithombe zowabe isoka lakhe uMaurice Mabasa. Isidumbu sakhe satholwa sinamanxeba okugwazwa eOlifantsfontein ngo-2014 kanti uNdlovu wahlomula ngokushona kwakhe njengoba ethathe imishwalense egameni lakhe. uNdlovu usamile kwelokuthi umsulwa kanti uthi wenza konke okusemandleni ukuhlenga umshana wakhe. uZanele Motha washona ngesikhathi evakashele uNdlovu ngo-2016 kulandela ukukhishwa esibhedlela. You can argue your facts around the circumstances, but clearly from the fact that you did not take Zanele Motha to the closest hospital to get the possible treatment, any possible treatment, shows you were not interested in her getting better. If that's the case, my lord, I would have left her to die right there in the house. I would not even have tried or attempted to take her to the hospital. So what counsel is saying is not true. uNdlovu utshele inkantolo ukuthi akasakwazi ukuqhubeka njengoba engazizwa kahle. My lord, I don't know if I'll be able to proceed. I'm feeling much dizzy. In fact, everything that's happening in here in court, it's just a whirlwind. It's spinning just like that to me. Leli icala lizoqhubeka kusasa ekseni.